Incwadi yothando isuka kuMavika Jili iya ku-Andiswa Sosibo. Indawo ikagxalingenwa ebhulwa emakhuzeni. Naye obhalelwayo usendaweni eyodwa nombhali. Masosibo wami, phela ngikusha ngikungabazi lokho. Oyikho kufike kungene kuthi khaxa, thababa, thasi enhliziyweni yami. Umdali wakudalela mina ngesikhathi ekubumba, ehlela, eyinika isikhathi ngempilo yakho. Kuthi angithi ntombi emhlophe, ngingashi ibala njalo belu. Kodwa ngisho ingaphakathi lakho umoya wakho. Inhliziyo yakho imhlophe wena owabona ingubo emhlophe engenalo ibala. Ungichaza uma usuvuselela ithemba njalo lempilo kimi. Njalo ngezikhathi zobunzima ngithemba wena, themba lami. Uthi thokola, themba amathunzi ayewukela njalo ngezikhathi zobunzima bempilo. Ngizizwa nginakho konke uma nginawe. Ubudoda bami ubuphelelisile. Kuthi angibonge uNkulunkulu kanye nedlozi lakithi oMasengo ngokungipha iso lokukubona njengobambo lwami. Uthando lwami luvuseleleka kakhulu uma sewungibonisa uma ngisephutheni. Phela lapha kithi kulele kubili ingakho nje kuvusana. Ibona ubuhle futhi lobo bokuba nokuthandayo nawe omthandayo futhi. Ongakuyekeli uma sewuphambuka. Ibona buhle obenza uthando lwethu luvuseleleke. Okwakho nje kunye engikufisayo ungenzele kona. Ukungifihla kulendlu efudumele eyinhliziyo yakho. Bese ungibeka ekamelweni lethu sobabili. Ukuze ungezukudideka ungihlanganise nokunye kusempilweni yakho okuyingqinamba. Ukuze kuthi lapho impilo inzima ungangenzi ngibe isizathu salokho. Lapho ngiyokwazi ukuqhamuka kwelethu ikamelo ngikududuze themba lami. Ngiyocela bese ungakhohlwa ukuvala ngesivalo sensimbi ithemba. Ngoba lona liyisivalo esikhulu kukho konke okuyimicabango engalungile neyivuvaba zempilo. Inhliziyo yami ishaya ngamawala uma nginawe. Kungesilo uvalo lokwesaba kodwa lilonke nje ngingasho ngithi uthando engikuthanda ngalo. Ngiyakuthanda siphalaphala sami futhi uyohlala usenhliziyweni yami. Wena wayinqoba eyami inhliziyo. Uthando engikuthanda ngalo alulinganiseki ngalutho. Guys, anikaze nithande niyangizwani?